themba lami uthando lwethu lukhulile mthando womuntu uthando lwethu lukhulile themba lami uthando lwethu lukhulile ubani owayazi singagcina isishada nawe ubani owayazi singagcina sinabantwana njalo ubani owayazi singagcina isesakho umuzi ubani owayazi uthi uthando lwethu lukhulile themba lami wakunini wadala zange ungilahle mama wakunini yawu zange ungilahle mama wakunini wadala awu zange ungilahle mama wakunini awu zange ungilahle mama uthando lwethu lukhulile themba lami Ngibingelele bafowethu kuwona wonke umuntu obuka lo mbukiso njengamanje. Ngibingelelwa umfo kaMpatanisi umdu kwaNongoma wakwaNxumalo kwaDabazi esigodini saseJoweni lapho engikhulele khona ngenza yonke into khona kodwa njengamanje sesizinze kwalibom. Ngibingelela nje bafowethu ngenhloso yokuzonethulela umsebenzi omusha sha iCD yokuqala yethu egama ebizwa ngegama ezisibhensane sendalo ihloko sithi kuyabekezela. Sidla amanzi namhlanje uyabona sibahle kanjani sidla amanzi namhlanje uyabona sibahle kanjani sidla amanzi mfana omncane bese sehlisa ngengoma emnandi sidla amanzi mfana omncane bese sehlisa ngengoma emnandi sidla amanzi namhlanje uyabona sibahle kanjani wemfana wami uyezwa nawe suka endleleni wemfana wenzani baleka wemfana omncane iqolo suka endleleni wemfana wenzani baleka wemfana omncane iqolo suka endleleni wemfana wenzani baleka wemfana omncane iqolo shaphi ngala Ngiyethemba nizothokozela kakhulu futhi nizojabulela kakhulu ngoba kusetshenziwe ngicabanga ukuthi uphethe 16 track lokho okungezinye indlela ezivezayo ukuthi ukuvilapha akukho kakhulu lapha kimi yonke into nje ngicabanga ukuthi sizoyenza ngendlela eyiqiniso. Umsebenzi lo engubika namhlanje uzotholakala nge-27 November kuyo lenyanga. Ngicela niseseke abafowethu nisupporte kakhulu sengabantwana abancane sisadinga uthando lwenu nangona nokusikhulisa ngendlela okuyiyona lapho singenzi khona kahle nakhona singakujabulela ukuthi nisivezele ukuthi la ahambe kanje mangabe ufuna ukuya phambili khanje kanje. Ngicabanga ukuthi okuningi ngeke ngize ngiyethule njengamanje kodwa nje ehambeni kwesikhathi kuningi sisazohlala sikuchaze sikusabalalise izwe lonke. Ngiyabonga sengathi ama-holiday engaba amahle. Ngiyanithanda nonke bafowethu. Ungangilida ke lihle mama ungangilida ke hlonipha abantu ungangisiza
nginsizwe hloniphayo unganginsizwe ithobile bantu unganginsizwe iqenyayo mina wafika indawo zomhlaba indawo zomhlaba namhlanje ngijabulile neze wafika indawo zomhlaba indawo zomhlaba namhlanje ngitshentshe ungangilida kelihle mama unganginsizwe hlonipha abantu unganginsizwe ithobile mina unganginsizwe hlonipha